ngiyathokoza ukukhuluma nawe kuyithatha igama kuPastor ngisicelo zokubalekile isicelo zokufanele subscribe nokulike le video le 2024 awuzeke nikuqhubeka izinto phezulu kwempilo yakho makhohlwa ukuthi kubalekile ukuthi mawufuna ukukhuluma nami uyasebenzisa le number le ukufona kuphela ungangi-WhatsApp ungangi-WhatsApp angahle block ungangi-text futhi ungasendele SMS ungasendele i-text message via WhatsApp futhi ungangifonela ngo-WhatsApp if you are within the borders of South Africa. Ungangifonela ngo-WhatsApp only if you are not within the borders of South Africa. Mina igama uPastor nginanti ke udaba lika user la bla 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 uthi what does it mean to phupha udla amagwinya nibaningi amaqebelengwana amagwinya nake singakusho amagwinya ukuthi ke sithatha nje ngophawu olungasilubi noma kuphawu oluhle nje asithi ke nje uphawu amagwinya sithatha nje ngophusha ukulumo uwadla longasho impilo emnandi nokuthokozela nje isikhathi esihle sokuchuma nokuthola mhlawumbe umvuzo okuyikhandla kwakho noma ukuzuza impumelelo. Number 2, umuphupha futhi amagwinya kuphawu oluhluma emaningi lusho ukuthi unethuba elihle kakhulu lokuthuthuka ukuphumelela nokuvelela nje kanye ke nokuphakama mhlawumbe emkhakheni wakho. Number 3 asesithi ke umuphupha futhi amagwinya kungaba uphawu oluhluma wabhaka olusho nje ikhono lokuba umholi noma ikhono lokuhola noma ikhono lobuholi kanye nokuthuthukisa nokubumba mhlawumbe izingqondo zabanye abantu. Kusho ukuthi kungenzeka la uthola ukuthi umuntu vele onekhono lobuholi nokuthuthukisa noma ukubumba ngezingqondo zabanye abantu, uyabona. Kungaba ukuthi ngoba mhlawumbe kunempumelelo nentuthukezo zakuwena futhi noma uzovelela uzophakama wena empilweni because amagwinya siyawazi ukuthi ke uwenza amancane lapha ngoflower kodwa ayakhukhumala uflower uyakhukhumala so ingakho ukuthathwa njengenhlelo kakhulu uma ubona izinto ezibhakwe ngoflower lisho nje impumelelo. Yes mhlawumbe komunye selingaveza ke mhlawumbe lokuthi ngoba wabona amagwinya mhlawumbe uthothi esefuna mhlawumbe into eyiladi efuna yenziwe mhlawumbe njoba kade wadla nabanye abantu kungenzeka mhlawumbe izidalo zakho ziyafuna ukuthi lapha ukwenze mhlawumbe into eyiladi noma kwenza into eyomsebenzi sasho kanjalo sivale lapho ke besibheka ukudaba lwamagwinya kodwa sivale ukuthi ke sometimes ngenzeka uyadliswa ngenzeka kade uhlaselwa amathakathi ngedliso ngoba ukuphupha udla kuhambisana nedliso at times siyabo. Siweni